Ayisho manje. Kukhona kuMbewu, kube khona futhi naku-Durban Gen, and uyi-jazz singer. Bengicela usukume mina, Mkhize. Usethathiwe. Dum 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 dum. Sanibonani. Hayi, ngizocula nje, ngizohuba noma ngizwile ukuthi amahubo kuya nokuthi ukuphi ngaleso sikhathi, kodwa ngoba ungawusecile khona nje engikucabangayo ukuthi ngihube. My mama ingwe mabalase ngenzeni Jia ingwe mabala bathi nginamuleleni ingwe mabala sengenzeni bathi ingwe mabala sengenzeni yabo ingwe mabala ingwe mabala sengenzeni yabo ingwe mabala. Siyabonga, siyabonga kakhulu ndodakazi, ngiyabonga, ngiyabonga. Yingane zami lezi. Yimina kuphela ngibhongo nabeDurban Gen. Yingane zodwa. Ngiyeza nje sizoyabona uZulu boy, isendleleni. Ngizocela ukusukumisa. Eyi, umama, yazi. Eyi, lo mama angazi ukuthi ngingamchaza ngithini. Umama uGugu Ngcobo. Umama useduze kakhulu nendlunkulu, useduze kakhulu, ubeseduze kakhulu nesilo ukwaKhanti. And lapho uzobe representa abangcweki. Nabancikikazi, kodwa uzokhuluma yena. Kodwa nje ngicela njengamanje asukume nje umama. Hey, imbokodo. Mangabe kuthiwa khona imbokodo, nayi imbokodo. Ngiyathokoza. Ngiyathokoza.